Ngabe wazala wembethe into zakho zimnyama, uyahamba akulungi, usebenzisa imithi akuvumi akukhanyi. Thola nansi-ke ikhombo kaDkt Mkhulu Mngomezulu esigodli kwaZulu ayithole, okuyiyona ezokulekelela kakhulu ezokhanyisa into zakho. Ngale khombo izophuma nesiwasho, nempande, nemithi yokugeza, nomuthi wokuvula inhlahla, insipho, kanye nempepho kanye nezibani ey'busisiwe zokuba ucele uphahle ngazo. Le khombo-ke ilungele abantu abazalwe bembethe abangakayembuli ingubo yabo, abahlushwa into zawo, inhlahla yawo ayikhanyi. Le khombo-ke iyatholakala kuMkhulu Mngomezulu nasesigodlweni kwaZulu ayithole, iyatholakala futhi iyatholakala naku-online store yakwaZulu ayithole Herbal. Ungaphuthelwa, nali ithuba, zitholele eyakho nawe ikhombo, wenze umehluko phezu kwempilo yakho. Ungahlupheki, ithuba selikhona.